Sanibonani babukeli, siyanibingelela futhi kungolunye usuku. Babukeli, njengoba nazi-ke ngihlezi ngichaza ukuthi siyabonga ukuthi nisilandele, ninikeze isikhathi ngathi somkhanya ku TV. Siyacela ukuthi sihambe social 100k. Ngiyanicela kakhulu. Ukubonga kwethu nizokubona ngeke kugcine ngomlomo. Khona kuningi esikuthembisayo kuzokwenza kungukuthi okunye asikwazi ukuxoxa, sifisa ukuthi nikubone ngoba sekwenzeka kodwa ukubuyisela emphakathini. Ngelinye lamalanga nawe uyothusa usibona ngakini, usubona indima esidlalayo. Kulungile ke babukele, siyabonga, asiye ku 100k sibone ukuthi sesiqhubeka nani. Nginodaba la babukeli la komunye umndeni waseXhobo, umndeni owawunobaba owaye umuntu wayengasebenzi kodwa owaye umuntu ngoba wayenetekisi, okusho ukuthi wayesebenza ngetekisi, not ukuthi waye driver kwitekisi, kwa waye owner kahle kahle yetekisi, kodwa le tekisi iyodwa. Waye umuntu owayenomndeni owawuthanda ukuba mkhudlwana enengane, shothi lezi ngane mazikhona beyisupporter ngemali yetekisi ngendlela okuvela ngayo. Okay, so le ndoda le iqale ukusebenza ohlwini lamatekisi, indoda engenalutho, shothi ngamanye amazwi yaye kade udrive, shothi ngokuhamba ibhosa ithenga amatekisi yagcina sithi lo driver wami ngoba ube uthembeke, ukhombisa ukuthembeka isikhathi eside ngisebenza naye usefisa le ndoda ishintshe impilo wabe seyinikeza itekisi, uthatha le tekisi uyisebenzise, uyolokhu ukhokha kancane until uzuqede. Asho le ndoda le nangempela ithathe le tekisi iyisebenzise njengoba kuvunyelweni, ikhokhe futhi ikhokha kahle, ayinankinga ndawo. Okwathusa abantu abaningi endaweni, le ndoda ibiza igcina isolakala njengomuntu othwele, ngoba igcine le ndoda isikhanda nje imizi nje umuzo omkhulu omuhle, kodwa manje beyibuza ukuthi ngetekisi eyodwa, kodwa manje kulezi amatekisi akaqhubeka ethenga amatekisi ebemaningi ngoba phela niyazi ukuthi uma umuntu engene ngetekisi eyodwa kukhona imali akayitholayo, uya-add ukuthi hayi ngeke itekisi odwa imnikeze imali enough, and lo wayeyidrivela yena itekisi le ababemnikeze yona. Alright ke abantu ke shothi ke endaweni bekhombise ukuthi cha lento shothi ithwele ke into zihambela kahle. Nezingane impela esikoleni hayi ziyafunda kahle, ezinye zazaqeda, ezinye futhi ziyafunda nje seyifundela imisebenzi, ezinye seziyasebenza. Okay, shothi le ndoda ihlala impela iminyaka nje iyagcina yakhanda indlu maqambo namanga le ndlu ibe u2 room, kodwa yabe sikulo 2 room yaxhuma enye indlu, yayixhuma kulo 2 room, lo 2 room kodwa ubungasetshenziswa nanoma ubani, ubusetshenziswa indodana yakhona endala nalo baba kuphela. So le ndlu sigcina ya expanda yabaningi, ama room mhlawumbe afika la ko 10 ko 9 ukuthi ngeke ngikwazi ukuba nesiqiniseko ukuthi mangaka, kodwa lapho nje. So kodwa lo 2 room wawuphakathi nendawo, wakhanda phekwawo, so akungeni omunye umuntu okhona. Nale ndodana ingena ngoba esukuthunywe uye ubaba, kuhambe lendlu ihlonishwa ngalendlela ukuthi wayesho ukuthi naku bese efile akafisi lendlu ukuthi ibulawe, ucela ukuthi lendlu iqhubeke ibe indlu ehlonishwayo, shothi ngamanye amazwi lendlu fanele ithathwe njengendlu ebili igugu lalo baba. So ke uma kungusaphila uyakusho into ofisi yenzeke uma usungasekho emhlabeni kuze laba asebengasekho beqhubeke ngaphansi kwayo. Hayi nangempela shothi ubaba kuhambe kwaze kwafika isikhathi sokuthi edlule emhlabeni. Wathi mayedlula emhlabeni kwabe sekusala ke izingane egcekeni zodwa, kwasala leyo mfana, shothi njengengane sekufanele sale manje step over kwiposition kaBaba, shothi ngamanye amazwi bisizodlala indima yokuthi ibe yiso izofana nobaba nomama lapha ekhaya, ngoba ubaba unkosikazi bese ngasena basesengaba abantu asebeqhelelene sebehlanganiswe izingane, but izingane behlala nobaba. Hayi nangempela shothi lo mfana lo wala ekhaya bahlala iminyaka, ngicabanga ukuthi iminyaka eminingi ngoba nawaza lengane zaze zakhula, kwase sekufika isikhathi la sokuthi lo mfana lo ufisa manje ukushintsha isakhiwo sekhaya. Ushintsha kanjani na isakhiwo? Ufuna ukubulala manje lendlu le ubaba wabakhandela yona. Khumbula ukuthi ngitheni ukuthi kuno 2 room ubaba wa-eda phekwawo. So lo mfana ufuna manje naye kulesakhiwo ukushintsha ngoba bekuyisakhiwo semodel endala. So manje ufuna ukushintsha lento, manje unalento ukuthi kunendlu la
okufanele ukuthi ingaphazamiseki. Yena wenza kanjena ke ngoba lo baba naye waqala ngo2 room wagcina ngama rooms amaningi. Nalo mfana waqala ngokubulala lama room amaningi, wabulala wase lo 2 room ewushiya njengoba unjalo, wase akha eceleni kwawo. Wangawufaka yena partner ndawo but wakha eceleni kwawo. Okay. Excuse. Ume wakha la lendlu ekhanda ngesakhiwo samanje, wayakha lo ndlu wayenza impela yaba yinhle, kodwa wasethi wakusho ukuthi mabebonisana egcekeni babonisana ukuthi uma wena ukhanda lendlu uyikhanda ngokuthi uyikhipha ngaphandle, shothi ngamanye amazwi usuwenza ukuthi isifiso sika baba usuyaphambana ngamanye amazwi naso, usuwenza as if manje umndeni usuhlukene, shothi ngamanye amazwi ubaba uyamkhipha ngoba phela igugu lakhe lendlu. And lendlu nizwe kahle bebengena kuyena but bengena lo mfana, ayikho into ekulendlu ibinokusolisa noma mhlawumbe kubona ukuthi hayi ngoba bekuyindlu ibi-empty ibingenalutho. Na ngikhali kusekhona uba bekunezinto zokuhlala nje yonke ngenxa ukuthi indlu ibisinkulu bese ama-sitting room sikhona, but lendlu inokuhlala izinto nje ezindala kodwa nje uyibona lendlu ayinamsebenzi wakho, but ngenxa usho ukuthi bebehlonipha umyalelo kababa bekuphoqa ukuthi beyenze into abayishoyo. Hayi nangampesha lo mfana wagcina uma sebebonisene be umndeni mthayi no lendlu at least akayihlanganise indlela thizeni kodwa kungabona ukuthi izindlu ehlukene kuze nobaba la kakhona ngoba thina ndle emnyama siyakholela kubantu asebengasekho ukuthi still baseseyiso lethu, so kufanele siqhubeke sibenzele kahle ukuze nabo besigade endleleni zikamoya singakwazi ukuyibona. Alright, shothi lo mfana wabe lendlu ke seyichuma ngendlela yokuthi but ifane ne backroom kodwa indle yodwa kodwa umnyango ungaphandle. Hayi ke nangempela hayi kube kuhle kubona ukuthi awumuzi ke nawo phela, hayi ke igceke futhi li right igceke nje ayikho into wrong. Abantu bendawo basaqhubeka basenalento ukuthi lapho ubaba mshuthi isikhathi sengasekho emhlabeni waqhubeka nezinto zakhe wayinikeza lo mfana omdala, shothi isithwalo wadlulisela kulo mfana omdala. Hayi lo mfana omdala shothi kuhambe kufanele kube nesitamkoko afanele sifake, bese isitamkoko uma izosifaka kufanele ukuthi iposition yonke lo muzi kufanele masiqhunyiswa siqhunyise siqondana nalendlu, not ukuthi indlu yafa kodwa fanele siqhunyiswe siqondana nalendlu simbelwe ngaphansi, shothi ngemva kwalo 2 room lo fanele kube ngale ngemuva kube nesitamkoko esizoba khona lapho, fanele kumbiwe phansi kulendlu but kuzophinde kubuyisele. So lo mfana lo bese ehlala ebatshela la besho laba bantu ukuyibona bazonze plumbing ukuthi hayi noma singahamba la sibe la sinqamule kulendlu le kumbiwe la kuphunyela lesitamkoko singaba right. Hayi nangempela lo mfana bese ethi hayi uzoyimbela lo mfana lo shothi ngelo la ngoyingasebenzi kuzoba yisonto bese ethi hayi akathi eke beemba ngalendlela ngoba badweba phansi nafalembe khona. Hayi lo mfana nani nebala akayembe uyahamba lo mfana uyahamba nezinye ingane zakhona egcekeni nanensizwa zakube seyikhulile bembe la mabemba la into eyixaka lendlu lemabeyimba uyabona into uma uthola ukuthi ikhandelo yaba surround ngama blocks ya plaster uyezwa mawisha ithi qoqo khombisa kunesikhala lapha nendawo, but umemba la uyezwa hayi lento le ngathi kunendlu ngathi kunento esahole ela ngaphansi kwalendlu. Ayevele lo mfana embe mayethemba nangampela kukhombisa ukuthi kunembobo la kufanele isitamko sinqamule khona siphumele ngemuva. Umethu uyahamba futhi hayibo kunento inesikhala vele embe kakhulu ke vuleke kucaca ukuthi kuvulekile la phakathi kunento eyibhokisi ekhona. Bese lo mfana ebabiza abantu bomndeni ukuthi hayibo ozani zokungibokisa la kunebhokisi elila. Ayinanga ngempela ethi uyasaba ukulivula ethi ufisa ukulivula kunabantu abazobuka ngoba akazi akaqonda ukuthi ila mhlawumbe kunenyoka noma kunento akazi nje ayikho into eyisekhle kodwa yena wayenehloko lento la mhlawumbe kungenza kube into engasemlimazi, so futhi noma elimala kube nabantu eceleni abazobona ukuthi okay yini emlimazi mhlawumbe bekhona ukuthi ekhona ukuthola usizo lokuqala kulabo bantu ngoba mayeyede ewa lapha ngeke kwazi ukusizwa abantu. Alright, elivulela ibhokisi mayelivula hawu imali igcwele libhokisi ngalendlela ukuthi imali yangempela hayi madlana, imali eningi. Le mali ngoba ikhona enye yayo ikhombisa ukuthi ishile kancane, enye ikhombisa ukuthi ino ink okusho ukuthi konke ethelile la kule mali, shothi ngamanye amazwi ingcolile, ngasho njalo ukuthi ingcolile nje ngokuphelele. Hayi shothi lo mfana bese lento ibethusa hawu lendlu shothi ubaba ngoba washiya kanje wayeshiya kanti ushiya imali.
Hayi ke nangempela shuthi lolu daba lothi mabebethi mabesalixoxa bese kuthiwa cha ake sibiza amaphoyisa kube iwona azolungisa lolu daba ngoba le mali abayazi ukuthi isima kanjani. Hayi nangempela kamaphoyisa elande kufike uyena futhi hamba wayovula icala washo ukuthi no ngivula icala la lokuthi ngithole imali ngaphansi kwendlu ekhanda ubaba kanje. So abayazi ukuthi ifike kanjani and le mali ikhomba ukuthi ingcolile ekhesimeni sokuthi ungayithatha uthenge ngayo esitolo. Hayi nangempela amaphoyisa bese ebuza ukuthi wena uthole yonke le day ubani omdala la ekuthola ukuthi lo mfana. Ubaba akuthola ukuthi sowashona emva kweminyaka emide sowashona. Dala washona kusele lo mfana. Amaphoyisa ke anendlela yawo na wasebenza ngayo embukile ekhaya. Abe lo mfana sembopha. Embophela ukuthi wabamba icala kahlahle bese boshelo lona bese boshela icala lokuthi wabamba imoto yemali. Le mali le ithe mayithathwa kwakhona indlela abayichecka ngayo ngokubuka kwami nangendlela abayihlaziye ngayo shuthi uinki noinki cabanga ukuthi uyakwazi ukuveza ukuthi eyakuphi le moto yayibanjiwe noma kwakuyi number plate yani noma angazi but ngiyacabangela ukuthi into kanjalo ngoba ayikho indlela abathola ngayo ukuthi imoto yakuphi imoto yabanjwa nini. Kwatholakala emvelo kube sekule mali ihanjisi ithathiwe yahanjiswa lahanjise khona kwabuya sekubuya lokho ukuthi imoto yemali eyabanjwa eXhopo ngesikhathi esungukuthi endaweni ukuthi kwalimala abantu abakanje. So lo mfana ngokuthi akayazi nale mali ukuthi isima kanjani. That's why wahamba epolice station ukuthi ufuna kube nendlela okulungiseka lento le. Babe sebebopha yena mabembopha lo mfana kwathola lo mfana akazi lutho okwangempela ngisho emndenini sebewuhlalisa wonke umndeni kulabo abancane babesha bazi lutho laba babethe ukusondela eduze kwakhe ubaba wathi mayedlula esakhona kwatholakala ukuthi bayasho ukuthi ubaba yena ubaba wayithi lendlu le ucela ukuthi ingathintwa shaqwa kwenzakalani le ndlu igugu kuye but babenga understand ukuthi igugu ngani ngoba emba lo umba manje la ngenxa yokuthi ufuna ukuphasa amapipe plumbing ufuna ukuvula isitamkoko sipho indawo egcekeni akanayo yena yodwa lengemuva kwalendlu ukuthi kufanele kuphumele ipipe khona mayisemba uthola le mali le. Hayi ke amaphoyisa yake ngoba ngisho asebenza ngendlela zawo athola ukuthi umuntu uyena omdala uyena omba isitamkoko shoot uyena wabamba imoto yemali wafihla le mali la ngoba eseyifihlile la usenza sengathi ubaba ngoba vele bazi ukuthi ubaba akasekho emhlabeni angeke sakwazi ukucasha ngoba le mali vele bengeke zeyisebenzise true ukuthi ifune le mali kususu inki shothi uyahluleka ngamanje into esuka emaphoyiseni nje lengisho manje ukuthi ushothi uyahluleka manje ukugeza le mali usefuna indlela yokuthi eyikhiphe le mali ibuyele kuphi emaphoyiseni. So yena usebenzisa ubaba njengomuntu osengasekho ngeke sakwazi ukuyikhulumela. So ngamanye amazwi ukhohlisa inkantolo ukuthi akuyona yakhe imali wabe seboshwa lo lensizwa yaboshwa kanjalo yagwetshwa life sentence through le mali boshela le mali makulandelela ukuthi iyaqhamuka kanjani kwaba nje imoto yemali kwadutshulwa amaphoyisa awu2 ayigada imoto yemali ashona kwathathwa ibhamu zawo kwathathwa le mali mayidalula ayisalingani nale futhi okuyiyona yona etholakala lapha eningi yasebenza le ingoba yayingcolile ukuthi wayisafuna indlela ukuthi ayigeze lo manje undodana walo baba sengasekho. Lento le into eyenziwa ubaba walo mfana lo ngoba lo baba uyena owayifihle le mali uyena wabebambe imoto yemali nabanye abantu owayekade nabo ohlwini lozokudriver kwamatekisi bathi bona ngeke bekwazi ukudrivela umuntu impilo yabo yonke bona bengaphumeli kodwa umuntu abamdrivela impilo zabo ziyaphumela nabo fanele beyithola indlela elula baplana ke lokho ukuthi bamba imoto yemali ukuze asikuze bebe nemali yabo nabo so bayahamba beba imoto yemali nangempela baphumelela ngoba lo muzi wayekhanda bemsola ngokuthi uthwele mhlawumbe wayekhanda ngale mali owayeselokho eyisebenzisa kancane umuzi lokho ubheda ngenxa ukuthi wayecashe ngale tekisi owagcina seyiphiwa umqashi wakhe ukuthi ezif manje imali ingena kanjani iyona indlela wayesekwazi ukuthi le mali eyisebenzise ngayo lana ngoba wayekade ngesikhathi beyobamba le moto yemali kwakunephoyisa babesebenza nalo leli phoyisa elake laba yisuspect ukuthi envelope kubanjwe imoto yemali labona kuma social media lihamba ngonyanyavu le moto labonakala selinomuzi labonakala impilo lisimnandi lihambe liposta la kuma social media liveza yonke into ukucasha ukuthi impilo lihamba kahle but emsebenzini la suspendiwe ngaleso sikhathi labuyiselwa ngenxa ukuthi ubufakazi akutholakalanga
kuthe mase kutholakala lo mfana ukuthi uboshiwe lo mfana ube esenze i-appeal ejele egwetshwa life sentence wenze i-appeal ejele wachaza lo mfana wathi ngoba ngenze i-appeal ngoba ngigwetshele icala engalasi ayibukho ubufakazi bami okusho ukuthi ngijathe imali angilinki nalutho esigamekweni noma angikazi ayikho into engisolisayo up until ngize ngithole le mali embelwe la phansi ngoba lo mfana ngaso sikhathi wayesekuleli jele ethiwa i-Kokstad wayefakwe kulona. So lo mfana wabe secela i-appeal seyithola i-appeal wasechaza enkantolo kuthe enkantolo mase kulandelelwa ukuthi lo baba ebenobudlelwane nobaba angithi einganeni zakhe khumbula ukuthi bengayitsheni lutho ngemali nanokuthi uyagaga kodwa leli phoyisa leli belithola kuma social media lokhu liposta izinto belibonakala la igceke lize kulo baba sewashona ubaba walomfana oseboshiwe manje eKokstad belibonakala kuthe makade lalisola liphoyisa bangakuthola ukufakaza lo mfana base bembuza lo mfana ukuthi uyamazi nomuntu okanje babe sebekhipha isithombe uyamazi lo muntu wasethi yebo lo muntu ngiyamazi ebeke efike ekhaya kubaba efike ebezohlala beyabantu angathi bayazana noma naseyindaweni zasemarenki bayazana bengingamazi ukuthi lo uyiphoyisa lase emalini lakugada khona imali. So lo mfana wayengakwazi ukuthi iphoyisa eligada imali wayazi umuntu ukuthi ngoba ubaba phela uma udrive amatekisi ufika nomuntu egcekeni nisetaxini vele kuyijento usho labantu basebenza ndawonye and umfana wayemncane ngesikhathi wayengane engenalo nje ulwazi nakancane ukuthi kwenzakalani. Then kwase kuqala sekuyalandelelwa ke manje ukuthi okay lo baba lo belinka naleli phoyisa le phoyisa like lasolo ukuthi le mali belinesandla ekulahlekele kwale mali la bese lilandela liphoyisa back selakhohle nokuthi liyasetshenziswa la lasebenza emotini zemali la landele kanti leli phoyisa lento eyenziwe lo baba into eyenziwe naleli phoyisa into ababe planet beyenza ngalendlela ngoba phela imali oyitshontshe emotini emali awuyibhenki ungaba nendlela impela yokuyikhanda imali kodwa awuyibhenki ukuthi iphi indlela ungaba nendlela yokuyigeza le mali ukuthi igcine ebank kodwa sekufanele kusebenze ingqondo yakho. So labo babeplay yonke into eyenziwa yiloyo but lo wephoyisa wayihluke ngokuthi yena wayesenima social media esekhombisa ukuthi unemali alright bathele liphoyisa mabelilandelela ke manje mabefika nalo exact egcekeni linendlu engangeni umuntu noma ubani engenalutho phakathi lendlu bathi mabefika beyimba phansi bafika bathola imali engango 2 million phansi kwayo yona ke ephila engashili right kwaze masithola ukuthi lo vele besuspect elokuzaneni emotini okubanjweni kwemoto yemali naku sekutholakala imali kube sekubuya back manje ukuthi shothi nalo mfana akayazi lento le umuntu owazi lento le ubani ubaba wakhe ngoba sengasekho emhlabeni kodwa still lo mfana bagcine abamkhiphe ejele bamgcina ejele ukuthi ufakazi still ngahlangana ukuthi ayikho into abanayo state ayikho into esinayo yokuthi bengakhipha lo mfana ejele ngoba lo mfana ngoba ela ngaphakathi ejele egwetshwa life sentence kusafanele uqhubeke nesigwebo sakhe okusho ukuthi le moto yemali wayebamba nobani nalo liphoyisa leli phoyisa ngoba babe banjwa nje sho lo mfana uyena babenza uconnection naye lo mfana uyasho ukuthi ubaba wayijwayela lo muntu but istate sithini uwe obuwenza icrime nalo liphoyisa inini ebentwana leli phoyisa libe seliboshwa nalo life sentence kanye naye lo mfana sho ukuthi accuse manje sekufanele ukuthi manje kuphinde kuthola abantu laba basadedela ngenxa yokuthi kunobufakazi abakufihlile ngoba ababengabe babili lapha kubanje imoto yemali lo futhi wayekhona emotini yemali esikhathi la bezoba baphi labo ayebamba kanye nabo. So iyaqala icala lalandelela so wagcina lokugcina lo mfoko icala lakhe lisahamba kanjalo ukuthi egcineni kufanele egcine ethola ulwazi ngoba umuntu njengamanje useyinhlelweni zokuthi engaphinda enze enye appeal ngoba lo sebe ndawonye manje nalapha eKokstad eSimest. So ngisho visit abathi alivumelekile ngoba usane investigation ekhona esahlezi engeyodwa ngoba izinto einvestigatewa manje kuyena ukuthi wayinobani imali enye iphi wenzani ukuze istate sizodla zonke lezi zinto zakhe ngoba umuzi kuyathola ukuthi okababa and nase esigodini sendawo nasenkantolo ubiza ubaba wakhe lo mfana umuzi okusho ukuthi ngalezi ayikhathe ethola incwadi yomuzi lo mfana wayesasemncane wayengasafunda isikole ema-high school wayengakabi nawo amandla ukuthi engaba nento akayenzayo so abakwazi ukudla umuzi kanjalo bafuna izinto manje seyilinka nalo mfana engaphakathi ejele ukuthi yini lengaka emenza ukuthi eze bephumelele kangaka wenzeni yini akayenzile emaceleni bese bekwazi bethathe indlela yokuclaim imali ye-state ibuyele back. So ke babukela izinto kanje ziyenzeka kubantu umuntu engenzanga cala
egcine eboshwa like okwangempela lensizwe engikhuluma ngayo ayiboshiwe I mean so ayilenzile icala why ngithi ayilenzanga icala ingoba ubaba uyena umnikazi wendlu uyena umuntu owabamba imoto yemali le ndoda iboshiwe life sentence impilo yayimile ngenxa kababa so ke izinto kanje sifanele siziqaphele ziyenzeka emhlabeni umuntu uyaboshwa into engekho so ke kule case le ngikhuluma ngayo bakhona abantu abafisa ukwelulekwa ngento kanje kuyo le case le abafisa lo mfolo ukuthi ephumele ngaphandle bayafisa ukuthola usizo lalonto le so nawe ke mbuke lapha ekhaya mawulalela isi story uma ikhona indlela umulwazi onalo kungayintokozo kuthina ezomkhanyaude TV ukuthi laba abantu abafisa ukukhipha lo lensizwe lapha ejele kube ukuthi khona abakutholayo noma singeke sikwazi ukukhipha imali kodwa kube khona okungabanikeza umhlahlandlela ukuthi benze izinto zenzeke ekuthenini ukuthi kuphume lo oboshiwe ongalenzanga icala kuboshwe laba balenzile ngoba ubaba vela akasekho emhlabeni cabanga ukuthi angazi bangamthola kanjani mhlambe istate la singaqale masiclaim lo muzi ngenxa ukuthi sekutholile ukuthi ubaba uyena angazi noma ingane kuvumeleke ukuthi iziphucu umuzi izawushela ubaba so siyabonga kakhulu babukela ukuthi nisilandele so umkhanya nje niqhubeke nisilandele njalo asiphinde futhi sidibane kwi episode elandelayo.